umuntu ebingelele kahleni Mazulu sanibonani. Kahleni Mazulu yehlisani umoya sizolalelana sizwaneni. Sengiyajabula nje kakhulu ukuthi abantu bakithi bakhona kanti kanje. Siyabonga mangabe kukhona abantu abafana noMesuli ekutheni mangabe kukhona izinto abayicabangayo nezinto abanazo besondele emphakathini bezoshare i-information nathi ukuze nathi sizosizakala. Sinenkinga ke Dumbe lakithi njengoba ubona uziyami sinjena nje ngoba silapha kuthatha namhlanje uyesibila ukuthi ukuthi i-majority yabantu abalanga abantu abasha abasebenzi wabela abantu abasebenza abasemsebenzini kodwa ke akuyona vele wonke umuntu oyosebenza nathi phela bafowethu ngoba sikhona emphakathini kunemqondo esinayo kunezinto futhi esizenzayo ezikhombisa ukuthi siyayifisa impilo ukuthi ibe khona kodwa akukho lapho abanye ngoba uzwe nje abantu befaka izandla banamabhizinisi amaningi ahlukahlukene abawenzayo uma ngabe ngamabhizinisi abantu abawu-10 okusho ukuthi automatically abantu ababa 50 sebeyasebenza mangabe labo bantu besemphakathini bezenza izinto emphakathini. So sicela abaholi esizoba nabo manje ngoba kuyacaca ukuthi abaholi esesibe nabo abanandaba nathi ngoba akukho lapho esihambisa khona inqondo yethu yokuthi ukwalekelela ukuthi kube khona imisebenzi emphakathini. Mina ngingumbesi ngiyenza na ukuthi ubugebengu ngithi siyabona kunobugebengu obukhandwe ngamabomu ngoba abantu abathengisa zona le dakamizwa yibona abantu abangabaholi yibona abantu abavotelwe yimina futhi ukuthi abaphathe imindeni yethu noma bephathe nina nezingane zenu. Lezi ngane zenu ezifa mihla namalanga bengizwa nje impiko ukuthi khona oshawe wabulawa itholakele khona okwabashawa ngapha emamusu egama bagamiswa yini abantu bafuna imali yini lenza ukuthi bafuna imali banezidingo ngisho nani bazali emakhaya niyasithuka ngokuthi asisebenzi imisebenzi asinayo sizoyithatha. Ngakho-ke sicela abaholi abakhona abazoba khona bekhethwe yinina ngokubona abantu abanevision. Hlukanani nokuthi iholo ithathe abantu abavele benemisebenzi yabo abayenzayo nithi abazoba bhizi ngani emphakathini. Awukwazi ukuthi ungathatha udokotela ebhizi ngobudokotela uthi akazoba yikhansela uthenze njani ithi awukwazi ukuthatha uthisha uthi akazoba yikhansela uthe wenze njani umsebenzi ophinde wakunikeza wona uthi awoba uthisha esikoleni ebafundisa abantwana nina mphakathi wakithi yekani lento yokubuka umuntu ngemuva ukuthi kunani kume kayindala. Uma ngabe ekhaya ninamatekisi lawo matekisi ngawakho nobaba wakho ungacabanga ukuthi wena mawuthatha lo muntu ukuthi akakhole usuzogibela ngani. Ngakho mphakathi wakithi Amanda Amanda nawethu ngoba hayibona ukuthi hayibona lizothi hayi izinto ziyaphila mnananena ukuze sifeze isikhathi sifika endaweni eyodwa. Hayibona ngabe zawethu siyacela ukuthi siyalalelana phela amadlebe ngoba amadlebe ngawesilwane umuntu izindlebe ngoba zimbili zikhomba ukuthi awulalele kaningana masikhuluma kakodwa ukuze uzokhuluma into osuyazi kahle osuyizwile wayicabangisisa wayikhuluma usuwazi ukuthi ukhuluma ngayo. Amen. Siyacela ukuthi mphakathi wakithi nibambeni iqhaza emhlanganweni ebizwayo ukuze nobani ezoba nombono. Ngakho-ke uma ngabe ngibona ukuthi emphakathini wangakithi sinabo osomabhizinisi uma ngabe izandla ziphakama ethi umuntu mina ngenza ukuthi ethi umuntu mina ngenza ukuthi ethi umuntu mina ngenza ukuthi akube nekomiti-ke elizokhandwa ngumphakathi elingaholi kuzosebenza kuqala abantu bengaholi ukuze abantu kuzobonakala ukuthi banalo uthando lokuyenza leyo nto leyo. Angeke ngize ngikwazi ukuthatha isitofu
ngiyofusa amagwinya ngiyofanda umuntu ocabanga ukuyigundela utshani. Why ekhona umuntu ocabangayo wabhaka amagwinya kodwa enganikezwanga ithuba? Uzokhuluma nobanike ngoba ebaholini esinabo sifike sibeke ikhansela lingafuni ukusilalela. Sibeke ikhansela sithuma ngabe sekhanda inhlangano njengemphakathi lapho sizokhala khona ngezinkinga zethu. Ingabi inikho ngoba vele libhizi. Libhizi linganike. Umuzo ukuthi libhizi ngana ngadi ngani. Lingabe selithumbe suma kwabana kodwa mangabe kusesikolweni kuhamba isitimela vele isitimela sishayisa sendleleni yakhe. Namagama makhuluma ngoba bekumele nibathole. Obagcina-ke sengigcina. Mphakathi wakithi sibele nakubo omesuli, umesuli ngizocela kuye ngoba kuyakhomba ukuthi unabo ubuholi. Engikholwa ukuthi naye unezinto azenzayo. Ngakho-ke ebengeke izinto ezenzayo ezimfakela imali azosibhedlela. Okusho ukuthi unesifiso nenjongo nenhloso yalento ayishoyo. Ngakho-ke siyacela siyacela masosha. Siyacela masosha ngoba sonke sinamasosha kuzokhomba ukuthi sibe ngamasosha ukuze sizolwela izwe lethu. Siyacela ukuthi sibeseleni bese sibuzona zonke izinto ezenzayo. Mase emva kwalokho siyathembana thina singumphakathi. Lapho esingasathuselanga kahle khona sibuze kuyena. Amen.